umboni lapha emilonyeni mawuhlangana nabathobe kabi laba bantu kodwa mthinto uzombona kahle hayi mthinto kuvela avuke beyinje bomvu engakubulala kudubule lo abantu la anenje kuthiwa abayifuyi ezinje abayifuyi vela ngithi ya kuningi nje kuningi singakhuluma umuntu ongayifuni nje ngithi nje ivimba abathakathi futhi nje ivimba ayigebengu leli elethe izinto ebusuku mabafuna ukubamba bathumela abantu ebusuku bazobeka into bethi bese bethi ushembo lethe leyo nto yabona That's abantu abaningi bathi baphupha ushembe bafakelwa imoya lapha belele yazi bathi kunabantu bakhomenta lapha bathi ngelinye ilanga uzoba nenkinga kuyofanele ubuyele ekuphakameni uyocela intethelelo mina ngisaba challenge abakwenze konke abangakwenza mina ngikhonza uzohamba uyocela intethelelo ekuphakameni ngikhonza ingadla ikhathapila umabhoza uJesu waseNazaretha owavuka kwabafileyo ngosuku lwesithathu owehlula amasotsha amaRoma egadile wavuka wemba ngenyawo ayikho demon njengoba ngigugile nje kudala ngithenjiswa khona labantu bakashebe ngithembisa ilokhuza ukuthi ngizoba isangoma ngizoba yini ngizohamba ngeke kubo I cannot be ashamed mina ngeke kube ushembe futhi noma bangathakatha abaqale phansi ngibanika inkululeka abathakathe begcina bathi mina I am unthakathekebule awusabe ukushaywa izulu ngeke ngishawe izulu ngeke ngishawe lutho I'm protected by the blood of Jesus Christ ngoba uyabona ukuthi inyanga zikuphendula kangaka awusabe uzokushaya izulu nenyanga lezo inyanga mina izulu ngareverse lishaya inyanga